Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili ngeze lami igama kumfeza kuntuthu wakho malo but ilasibona amakomenti uma uthi umusha la ekhaya ngizocela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu umthandeni iGcokamelisha umfoka Manqele uchaza kabanzi ngesizathu esenze ukuthi azasebenzisa ushuni kaBhekumuzi umfoka Luthuli. Sesibone impela imibuzo laphana kuma-post ezinkundleni zokuxhumana laphana abantu abaningi bakhala ukuthi umthandeni ushintshele esitaleni sikaBhekumuzi umfoka Luthuli. Umthandeni ubesithatha isikhathi sakhe impela wenza live singasashona impela ulive ka 100,000 uku-live umthandeni ozoqashwa ngawo enza live laphana ku-Facebook ekhasini lakhe laphana ecacisa nachaza isizathu sokuthi kungani esebenzise ishuni kaBhekumuzi. Kule video ukuchazela ukuthi osizathu esenza ukuthi asebenzise ushuni kaBhekumuzi ingoba yena uyiGcokamelisha kanti-ke laphana umfoka molo uyiGcokamelisha uBhekumuzi umfoka Luthuli ke so ingakho asebenzise lo shuni lo ngoba kuyahambisana bobabili bangamagcokama. Kanti-ke chazela ukuthi ibhova likadikadika lona lidla amanzi ngakho-ke esizathu esenza ukuthi azasebenzisa ushuni kaBhekumuzi umfoka Luthuli ingoba uyiGcokamelisha molo kanti yena uyiGcokamelisha ngakho-ke bobabili bangamagcokama. Isona sizathu esinqala leso senze ukuthi umthandeni umfoka Manqele agcine azasebenzisa ushuni kaBhekumuzi. Ngicela ukuthi noma ubani impela osanombuzo usecaciselekile laphana kwi-video umthandeni athe kuyenza live ekhasini lakhe ku-Facebook. Ngaza ukuthi bekuzona indaba esinilethela zona namhlanje kwezi senkezini. Ngicela ukuthi nenze sure ukuthi na subscribe ningakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu wengane zakwethu.